bantwana bokumkhonza ngiphakama nokuxolisa okukhulu endlosini yalapha ekhaya nasendlosini uShemba phezulu ngokuthi mhlambe ngihlabelele kakhulu nganibhimbisa phela kunabantu abavele bahlabelele nje asibhimbisa umuntu asiqede abesethi akanankinga ubhimbela uShemba asazi ke noma uShemba uyabhinjelwa yini angazi ngimuzwe bhimba into engicaka kakhulu ke kwebhimbethile esile esikoleni labo baba bangayanga esikoleni bangaphimbi bese thina esile esikoleni sesibhimbela uShemba hawu uyabhinjelwa yini uShemba maNazaretha ngabe umuntu ophimba uzongena lezulu asazi kodwa ke ngicela ukuxolisa lapho bangcwele la ngiphambuke khona ukufunda kwami noma mhlambe uNkulunkulu bebona mhlambe ngingafanele ukufunda noma emndeni yakithi ingakhishwa ngokufunda kwami ngiyacela nje uNkulunkulu angiseselele kona konke ayibonke Nkosi kodwa ke ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uma esuke kwenza isinto usuke efuna ukukulapha usuke ikhona inkinga osukunayo uyabona nje uma ngasithiwa benginale ekhaya ngazi ukuthi namhlanje ngizofika ngifunda umthandazo bengeke ngize sonke kodwa ke lento uNkulunkulu wayehlela ngendlela yakhe ayibonke Nkosi cha ake ngizazise sesoba ngizazise bangcwele bese ngicela udabini ngoba angithandi ukuba mude kakhulu ngoba nako kudalwa ngizange ngibe mude ngimfishane kodwa iminyaka ihambile lo phambi kwini bangcwele umfana wakantobela isibongo ey'ntabeni zasePotchefstroom endaweni yakwaMadlala inkosi yami uMadlala ithempeli lami engisuka kulo ngoba phela nethempeli lami lelazi bangcwele lingaboni ngomuntu esephethe umbhobho kana kanalo ithempeli uyinkosana yohambo akasame khona inkosana yohambo ithempeli lami engisuka kona iphinde ukuhle ithempeli umshumeli uDoyisa umkhokheli uMalunga isibongo umfundisi wami uMvubu ngiyabazi bonke abagcotshwa bamumvangeli wami uNkabile uma kulolu hambo kumele ubazi abagcotshwa bakho uma ungabazi abagcotshwa bakho kusho ukuthi awusilona Nazaretha umlandeli njengoba ngisapothe iKaizer nje ngumlandeli weKaizer angibazi bonke abaphathi beKaizer ngoba ngumlandeli nawe uma umlandeli wonyazi ngeke uzubazi abagcotshwa bakho ukuthi wena kahle kahle uphethe ubani ngenzela ukuthi mangona bangcwele kulomuzi nazi ukuthi kona inkosana yakwaNtobela esuke ePotchefstroom ithempeli layo iphinde ukuhle yesho kanjalo phela ukuthi asibozazisa noma ngona lingidonse bese ngidonsa umshumayeli wami lethe leya nkosana yakwaNtobela awuyikhuze umshumayeli idonsa noma mangenze kahle liye kumshumayeli wami ngoba phela abantu kubalekile ukuthi uncoma kubalekile uncoma umuntu nje fanele uncome ayibonke Nkosi umuntu kufanele ukuthi uncome uma kuphela isonto nje wena ungazange uzunconywe awubheke ukuthi unenkinga uma kuphela isonto ungasulanga isibusiso bafowethu awubheke ukuthi unenkinga uma uyingane yaleli bandla kumele usebenzele isibusiso ngoba bangcwele isibusiso
siyahlala kumuntu size sihlale ngishenza esizukulwaneni sakhe ayibona Nkosi singasihle ngoba khona isibusiso esibi khona isibusiso esibi noma isiphi isibusiso siyahlala kumuntu sihlale naseyinganeni zakhe ngabe wena ke njengoba ulapha kulendlu namhlanje kuleli sonto kade senza konke kade sikwenza sike emsebenzini sike ekoleni sikuphi nakuphi lapho sizama khona impilo sisele emakhaya esiphi isibusiso wena obusebenzela osuzosibonga kusheme namhlanje ngoba phela asile kuzocela kuphela kusheme sizobonga ukuthi uNkulunkulu usiphilisile wasigcina kwazwashana nosuku ngoba besingenawo ukuhlakanipha besingazi ukuthi sokuze kushaya nosuku abanye abaningi badlulile emhlabeni ungakapheli unyaka wena hayi ngoba nakuhloniphe kakhulu noma ngoba nakukholwa kakhulu wena asikholwa kakhulu kodwa isibusiso uNkulunkulu bese sisebenzela ibonga Nkosi ngiyacela uNkulunkulu angipha amazwi amafishane nje idedele insizwa ngoba uNkulunkulu sekhulumile kakhulu ngami uyabona uma ufunda umbhede nje sokuja ukuhlala phansi wathi ufunda umthandazo ngoba iyashisa le ndawo sijuke manje leli bhanti ngilifakela ngaphansi selifisa ukulikhumula kodwa ke umthetho awuvumi waleli bantu ukuthi umNazaretha ufaka ngaphezulu kweshenza libonkosi angisho ukuthi ngithini kwena awufaka ngaphezulu kweshenza kodwa ngithi umthetho waleli bantu into ezolivula incwadi umthetho waleli bantu awuvumi noma ngathi balele kangakanani angazi ngimbone uShembe ngene ethempelini efake ishethi kuphela sikenkonzo yenu ngcwele ngiyacela uNkulunkulu angipha amazwi isabelo sekhulu nanye 101 Lukaze
Siyaviva Mazaretha. Sivivele uJanuary ayibonke Nkosi. Mhlawumbe wena sewutshelile ukuthi angiyimi mina. Asazi ukuthi ulandela mobusheme sokungena uthi wena angiyimi mina. Hawu. Hayi angiyimi mina. Imali anginayo. uDisemba manje. Uzothenga ama-choice asothe ayimalini. Awu aya ko-300 manje. Kodwa imali ukuyakushema uhambele nemndeni yakini phansi awunayo. Kuze ukhisimusi manje. Uzokhipha imali eningi kakhulu. Kodwa ukuyakushembe awunayo. Silandela mobushembe bangcwele. Sashilo manje ukuthi mina ngiyini. Kodwa thina abanye sebevivile abanye bathi kodwa lo December wayidonsisa manje. Wadonsa ukuthi uDisemba wangaphela sifuna ukuhamba phansi sihambele imndeni yakithi. Mhlawumbe wena ukwazi uhambe kodwa futhi sowuthe awuyi. Mhlawumbe futhi awuzange uye nasenhlakazi sekuyiwe eKhenani manje futhi kodwa still wena usatha awuyi. Sinenhlanhla engaka bangcwele ukuhamba noSheme sihambe noNkulunkulu phansi. Sasingeke ubhombele hamba phansi. Kodwa sinenhlanhla manje ukuthi uNkulunkulu ubhombele ubuyile ngonyaka lezulu sihamba phansi naye ayibonke Nkosi. Ususenkingeni bangcwele bosashodoza. Akushodoza manje. Kuyahanja ubhombele ubuyile. Namba mfowethu asame mfowethu silalela abazali ukuthi sihambe ngalendlela abasifundise ngayo. Uyabona kuze uJanuary manje abanye abayeli ukuthi bahambele imndeni yakubo. Uthi uNkulunkulu abakhumbulo ngomhla kuphela. Sinama agenda esihambelayo manje. Ukuthi ngifuna ukubonakala ukuthi sengithungisile, ngifuna ukuthi kubonakala ukuthi here lami lu number bani. Ngifuna kubonakala imvunulo yami sengiyithengile engizongihamba ngayo phansi ukuthi ngubani mina. Hayi. Sihamba noSheme sihambele imndeni yethu. Singakhohlwa. Uthi umfundisi uMdluli namhlanje kuseni empumelelweni. Uthi bangcwele kuzu umhlangano kaJanuary manje. Lapho wonke umuntu ezobebheke phambili ehamba phansi. Uthi yonke inhlobo yento ekhona emhlabeni uzoyibona. Uzothi uyahamba uyadlula udayisa inyama yenhloko uthanda inyama yenhloko wena bese uyaphuma endleleni uhambe uyothenga inyama yenhloko bese uyasala. Uthi solo wathi inhloko mina ngisawumvangeli kusho umfundisi uMdluli. Uthi mina solo wathi inhloko ngisawumvangeli ngihamba nabanye abavangeli. Babethi mabexoxa ngiyithulele ngithi bongani uJehova. Kuze kuyofika la kunyulwa khona. Nala kunyulwa khona ngihlale phansi. Ngilalelizwe ukuthi lithizwe asiphile sihambe futhi bese siyahlabelela. Wena uxoxa uze kuyofika eKhenani. Uzuxoxa indaba yangonyaka odlulile uthi sadlula la kwenze ukuthi nokuthi usakhohle ukuthi lolu hambo linabanikazi babo. Uyazi njengoba amakhosi aleli bandle emahlanu enye inkosi isiyiphambili enye isiyiphakathi begada umhlangano enye isiyihambe emuva. Ngesikhathi wena uhamba phansi uhamba uxoxa uhamba ukhomba intombi uhamba ukhomba yonke into le engakhipha endleleni yesonto bathini laba bagada umhlangano. Ngabe usuyalotshwa yini noma ngabe usuyaziqhelaza usuhambe lamahalo usuhamba usuyibhokisi usuhamba nje asazi bangcwele. Uthi umfundisi ake sisabele ikhamera ngoba kusekhona ikhamera yasezulwini. Le ngikhuluma ngayo ukuthi eyala makhosi asuyegada eyalo Shembe osuyegada umhlangano ayibonke Nkosi. Ngoba kusekhona ikhamera bangcwele. Le ndaba engikhulumayo ngenzela ukuthi mase siqoqile sesihamba sibophile imithwalo sihamba phansi ube uyakhumbula ukuthi inkosana kanti obelakhuluma yathi kunekhamera lo hamba. Njengoba wena uzohamba ugqoka intracksuit phansi ungavunulile libe lithizwi kuyavunulwa amakhanja phansi asazi ukuthi ikhamera izobithatha siphi isithombe kuwena. Njengoba wena uzobuhamba phansi uhamba uphethe imithi
Esizulu wamudayisela abantu, wamudayisela amaNazaretha imithi. Ngoba phela amaNazaretha bayadayisa imithi bangcwele. Sawuxolela. Kodwa uhambe lukaShembe imithi awungeni. Uthi uShembe ungawuphathi umuthi ngesandla sakho ikhona. Uyokufa nokufa, asakusaba ukufa. Asakusaba ukufa bangcwele. Ake sisabeni bangcwele ikamera. Kule kamera yasezulwini esithuthayo. Yabona mase kuphunga nje ethiwa bongani uJehova. Abantu abayihambayo le ndlela. Uyabona mase ngiyihuba kanje. Ngiyihuba ngendlela yohamba. Wena ngoba ukwazi uhamba uzohlabela uzohlabela amasambathi ngamanje. Bongani uJehova. Umzimba so ukhishwe isisu ungazi ukhishwe isisu ngoba kusuke sekuphuma into yasezulwini engcwele izifo so seziyosala lapho sosihamba khona kodwa wena uthi awuyi kodwa uzobunawo khisimusi kwakho ukumthanda uShembe siyakhohlwa abangcwele ukuthi sizonzani nelibantu. Ngizokhuluma indaba eyodwa bese ngihlala phansi akazi noma ngizovuma ukuthi ngihlale phansi ngile ndaba eyodwa ezikhuluma noma kuzophinde kuvuleke yini ngoba phela ekuthiwa amakhabezi maningi ngithi ngisathe ngibambaleli kuvuleke yini futhi ikhabezi kunenye insizwa ngelinye ilanga izilensizwa kwafika ikhehla ilele leli khehla malifika lithi uyangibona mina ukuthi ngubani lensizwa eyiNazaretha ikholwa kakhulu mhlawumbe ifana nawe nje ukholwa kakhulu ungaphutha ukuthandaza uphatha nje iBhayibheli esontweni lensizwa yephatha iBhayibheli iphatha nobhoko asaziwasho basaliphatha ubhoko manje mase ethempelini angikho-ke lapho ngila kulensizwa umilele lensizwa kufika ikhehla lithi lekhehla ngathi mina ukuthi ngubani ithi lensizwa kamkhulu angikwazi lithi lekhehla amuthi ungibiza umkhulu angisiyimkhulu wakho mina ngukho wakho uSibandana wena sathuma ukuthi usiyele kaShembe uyosinikela uyosikhonzela bese usithesela amacala ethi sawenza emhlabeni. Amen. Kodwa wena sokumnandi ukhamba sekumnandi ukubona intombi zakhona ezinhle sekumnandi ukubona imigidi yakhona emihle sekumnandi ukuphalalisa ukuthi ingcwele uzuqame phambili angazi uzugingqike phansi ukhuze ingcwele sekumnandi kwenza lokho awuyenzi nje sasikuthumele wona thina bangcwele sithulime ngelibandla wena yini osuyenzile abakuthumela lapha ekhaya yini osuyenzile wena njengokuthi na 15 years uyiNazaretha abanye bazi bathi sizalelwe la kuleli bandla
uzalelwe libandla okay savu yini osuyenzile wena ukhuluma nje abathikisa washayile futhi awazi abathikisa chawo bese kwenze njani mangafika umuntu ongakholwa nje athi ngibonisiwe kuthiwa nje ushaya amathikithi ephakameni uzothini wena ngoba wazi nawe uzashaya kanjani amathikithi uyiNazaretha ufake ishamatshe ekhaya unesihluthi sesabasikhulu sasaqinqa kamnandi kodwa awukwazi ukuthi makushaya amathikithi okwenziwayo bantwana sithunyiwe kuleli bandla ibonkosi ake senzeni bantwana into esithunyiwe kuleli bandla usethi leli khehla selithi leli khehla kuleli nsizwa lalelani ngoba manje ulaleli wena kade sikhuluma nawe kusuka namhlanje la mehlo akho siwavana ngeuphili ubone ngoba ulaleli awuyenzi into esikuthume yona kumnandi ukusitshela iNazaretha nje kwena ukho iNazaretha emihle kaze uzongena ngayo ezweni angena uNazaretha ezweni noma ungagqoka omuhle noma ungagqoka egolide uhloba ngeze funa incwadi mfethu funa incwadi uhloba ngeze funa incwadi ukuze abantu bezwe ukuthi noma ungagqoka uNazaretha omuhle onjengowami akele ngingene ngawo mhlambe futhi angilotshiwe ngokulotshwa leli sithala abasala namhlanje mhlambe ngiphume ekhaya ngingaphile lasela khansela lesabathi mhlambe uphume ekhaya uphendulile umzali kwethu lasela khansela lesabathi mhlambe uphume ekhaya uphendulene kabi nomuntu wakini ohlala naye ekhaya labe sila khansela lesabathi noma uphendulene kabi nomakhelwane wakho ungamfiseli umakhelwane wakho kubi emzini wakhe uthi uhleze khuluma nathi njalo ngamasabathi kodwa thina basiphuma ngibhekalile umakhelwane abhekile basina abantu abasho ukuthi iNazaretha bathushele awubheke ushele kodwa ushembe uhleze khuluma kithi njalo ngamasabathi ungamfiseli umakhelwane wakho emzini into emzini wakhe ungacabanga ukhipha uphefumulo omunye umuntu kodwa manje thina kasakafa so umkhiphile umuntu uphefumulo funda mfethu incwadi uyakwenzani wena uzakuchithela noma ugqoka okubomvu noma ngabe ugqoka okubomvu noma uvatha igolide noma ngabe uvatha igolide noma uhuqa amehlakho noma ngabe uhuqa amehlakho noma ungeze sabatheni ufake makeup ufake noma yini engafakwa kuleli bandla uyakuhloba ngeke uhlobe ngeze mntana enkosi abakuthandayo labo benzelayo emhlabeni lapho ufuna bakubone ngesabatha bafuna bakubone ethempelini banjani bawudela bafune ufe bawufisa ukuthi ufe ngoba wena ufuna ukubuka njalo ngamasabatha uyohloba ngeze uyohloba ngeze Lukoze ukuthi singene ngaphansi kwephiko lakhe sizifihle ngalesikhathi sonyaka kuDisemba siyacela ukungena ngaphansi kwephiko lakho nazeso sizifihle ngoba ngikhuluma nje izingane zamaNazaretha khona la ngaphakathi esontweni nezingekho la ngaphakathi ekholwayo kube emakhaya ezikhuluza ngenkolo ziyaplana manje ukuthi ngomhla ka-25 zizobe zidakiwe ziphuza utshwala
ngisho amaNazaretha esinawo la ekhaya namhlanje lezingane esisuka nazo emakhaya lezingane esikhule nazo samba lolu hambo lasePhalamende noma lo hambo lonyaka lezi ziyaplana abanye ngeke babone umhlaka kanjani ngoba bayaplana mhlanje baplanela ukufa uyabona bangcwele uma uplanela ukuthenga utshwala ngemali yakho le mali uyithathaphi uyithatha kubantu bakini ababesuke bekuphela ngoba uyahamba ekushela uthi sheme ngicela umsebenzi bese abantu bakini oyedwa uphiwa bona bonke bese kuthi oyedwa bese yakupha umsebenzi akakupha umsebenzi ukuthi uhambe uthenga utshwala ukupha umsebenzi ukuthi ukwazi ukuthi umkhumbule wenze into umenzele into noma mhlawumbe ufuna umkhipha izinto zosizi noma ufuna umlekelele kodwa lo msebenzi usukunazo ukuphiwa umuntu oyedwa osuke ekupha umsebenzi kungaba wakini la uzala khona kungaba komalume kodwa ke kuyafana wamanje ake ngixoxe indaba yami bese ngihlala phansi ngingazi ukukhuluma kakhulu izinto ezokhuluma bangwena ake ngibabaza uShembe ke namanje sengikhuluma ngento eyenzeke kimi uyazi bafowethu sikhuluma nje ngabe mhlawumbe sengimathamba umhlobo manje ngo-2021 uNkulunkulu wangikhipha engozini yemoto la empusheni eMacrossing 2021 mhla 2024 uSeptember kwakuyisabatha ngiye eMaritzburg ngihamba ngemoto yase-driving school uyazi uShembe ukuthanda noma kuthiwa uyisoli uShembe ukuthanda noma kuthiwa ungakanani uShembe uyakuthanda uShembe ukuthanda noma ungamfuni wena kodwa uShembe uyakuthanda isinyanga yezulu ngelinye ilanga sikhule kushiwo njalo ngangekho inyanga yezulu kodwa ngithi thiwa inyanga yezulu iyathi ngoba ngangingekho inyanga yezulu yasinyanga yezulu noma ungangaguqa mawuphuma ekhaya uthi senyahamba ukusho nje ukuthi uNkulunkulu ucela uhambe nami thina boShembe sesihlala kuwena sihamba nami ushinyanga yezulu wena uyakusho lokho thina sikhulise izalukwazi thina sithi masihamba sesikoleni uthi gogo senyahamba noma uthi khulu senyahamba athawu mntanami uhambe nenkosi inkosi ekusizwe ngiyathola lokho yena izalukwazi zisakusho lokho lina noma nivele niphume nihambe ugogo ngibona intamba amfunga mbingelele futhi phume ungambingeleli futhi uyahamba awumbingeleli ngiyakufika la bayakhona ngoba uShembe umbingelana uNkulunkulu wakho oqala walapha ekhaya umzali wakho sengiyabinga ekhaya umfowethu omdala hayi kuwe sengiyahamba ngisaye eMaritzburg angithandazanga bangcwele angisho ukuthi abantu abangathandazi babehamba kodwa mina ngithandazanga lo lwasuku ngahamba nje ngidlala isabelelo ufaka ama-iPhone amakhulu sengizohlala phansi undwani uShumayeli ethi vuka nathi siyakhuluma lohlabelo ngofakazi ngihamba ngisidala efonini ngihamba ngisivuma ngangafika estopini lolinda imoto le ngangizohamba ngayo ngangena emotweni kwaphela ngisho 5 minutes bangena ngingenile emotweni yathi mayifika eMacrossing yama
ekumeni kwayo sijahile silethe bese ukhavunayo eMaritzburg yathi manje iyayishaya lo munye umama sasihamba naye sasiba u5 le moto encane ethutheza kangihleli isiphakathini ngemuva ngihamba nabantu abangesiwona amaNazaretha yimina kuphela eNazaretha ngoba uma uyiNazaretha usukuyisibane emndenini wakho nasemphakathini ingakho kubalekile ukuthi uhambe kahle uma uyiNazaretha uhambe kahle emndenini uhambe kahle emphakathini osukukona kungathi uyiNazaretha athatha umuthi kungathi uyiNazaretha liyazonda kungathi uyiNazaretha aphuza utshwala sathi masima kustoko hayi bangcola angazi ukuthi kwenzakalani ngathi mangithi ngiyabona esandleni sokudla ngezwe ngehuthi ikhaya ngabona amalatheza nje thina i-truck ngathi shembe kwayikanye azange singathatha ngathi shembe kwayikanye lapho bamakona ngapha masekulapha phambili emva kwesikhathi futhi ngiphapheme emva kwesikhathi ngipha masekugwela ama-ambulance namaphoyisa udadewethu angamazi osebekweyini lapho kodwa nawe ehambe emsebenzini nawe wasuka engozini kodwa wayibona ingozi lapho walunguza wayekolunguza lapha eyishembe mangcwele eyishembe hawa unyazi sihlelo kulikhonza sihlelo kulilandela sihlelo kudila imithetho yonyazi phela kodwa unyazi liphelele mangcwele ukuNazaretha kuphelele ngapha masengilele lapha mangithi ngiyakuya imoto iphelile inyanga ayinanga ishinjini i-truck leshayisile ilele phambili igingqikile nayo isiphili udriver akazange akwazi ukuphuma ayizange imkhiphe yakhipha mina nabanye lihleli lapho ngemuva ukuthi ngaphuma kanjani angazi kodwa isimanga esikhulu ngathi ushembe wafika wasithawu wayiphebeza ingozi into exaka abantu kakhulu ke bangcwele sekuhlala phansi into exaka abantu kakhulu ukuthi lo muntu imoto nje ingenawo umphambili ngoba izihlalo zangaphambili zasezingasekho ziyimfinyozi zingaka injini ingekho gearbox ungekho abantu basebeyibuza lo uphume kanjani abantu bephukile bonke abantu abahamba nabo lo wangaphukanga bangcwele namanje nje ngisanje ngakho uzuka nje esiphongweni kwaphela kanjani kwabo uzuka nje kuphela angilalanga isibhedlela abantu angihamba nabo belalisiwe esibhedlela ngathi ngiphume esibhedlela kwathiwa wena ngathi mina nginoshela ngiyazilisa ayiwo cha bangcwele angizili kuzodwa isikhathi kakhulu ngiyacela uNkulunkulu asibusise abusise namazwi Nkosi ibusise ngiyakhetha unyazi lezulu lo oguqile umbane wakambili khona efolweni ekwandeni tempeli umshumayela umaphumulo nomkhokheli umaphumulo